Boateng uthola ngapha ke uDionotto ushaya iphasi ke uDionotto lapha ke inaka uTito bemvimba ke uTito lapha ke emuva lansi imshaya nesikhuna United simshaya bamkhomba ngemina abalandeli bamabhakani kanti hayi uyayazi into ayenzayo uthe suka lapho ke wona ke iMTN 8 bangaba bamvimba lapha inaka uTito mbukeli hey ifikile indoda emnyama mbukeli la ePulukwane Police Mfukeng uyazungeza ke Mfukeng phuka Mfukeng wethinas phuka Mfukeng ushaya ke pass Maswangane bemvimba ke Maswangane sibelebele ushaya igoli lakhe lesithupha kumabhakani incenga zapha ke mabhakani ke Mfukeng uthola ke Maswangane yasikaza ke iphela lapha uthola ke sibelebele Zakhali Sefe emva kwakhe ushabalala lozayo bagcina lapha nayo ke College eRustenburg Sibheka manje emabhakani akwenza njani ke Dionotto ngapha ngaku-touch line uthola ke Mfukeng nangu ke Mfukeng manje wamabhakani Dionotto Police yethinas ke Sibheka manje kuyona ke iMagesi beliphakamisa Bheke livimba ngapha ke Dionotto Penanski pula phakamisa ke Magesi Nana ke thibela Magesi belivimba ke pula ke emuva amabhakaniya Dionotto hayi noma kanjani ngicabanga ukuthi lapha ke Mfukeng uya Police ayende lapha ke wona amasandawana eWorld Cup emidlalo ke 104 mangikhumbula kahle uzothola kuyona ke iWorld of Champions khumbula amaqembu ke ayilishumi asuka la eAfrika Dionotto bemvimba ke Dionotto ubuthongo uthi hayi bume nje kancane ke imbijana ubuthongo badlala ke iWorld Cup mbukeni ukuthi ke athola amaphuzu lapha ke ayisithupha kule mdlalo ke embili esele ngoba vele la ngeke kube lula ukuthi ke awine la yina ke lapha ke Allen Freeze ke Mfukeng kodwa bakhona ke bazukhetha ke lapha ke abadlali mhlawumbe naye ngathi ke ahambe ke ayele kuyona ke World Cup emva kokuthi goals naye lapha lapha ke 7 goals sihamba ke isikhathi ke mbukeli Orlando Pirates 2 sele ke emzuzu emhlanu ukuthi ke siye ekhefini kusasa kusihla ngolimi oluthandayo yeClásico lapha ke eyase Spain Dionotto ushaya cross ke Dionotto mhlawumbe ngethanda ke ucoach ke yena ke owadu ngiyabona lapha yena ke Babel vimba ke move lapha yona ke market lapha esishiko okungenani mhlawumbe bazabalazi ukuthi baye lapha ke kona ke ama playoffs Phakame nalethoma Dionotto enze ke run enhle kanje lapha yena ke Dionotto Saba uhle Petro ake sibhekele ibhola ke pass mbukeli lapha ke iyakhe ke Maswangane onside ke Dionotto la bola nje bengalitrepa ngena la fake nje uyalitrepa la ibhola ke Dionotto faka right kodwa la noma kanjani ngiboni ke ibuya lapha yona ke iMagesi kulo mdlalo mbukeli Phakathi ke Mfukeng Makopa sebenza ke emuva lapha yona ke uButhelezi ngenzeka ukuthi lapha ke mhlambe ke athola amaphuzu ayisithupha ngaba basenesuwelele neRichards Bay yona ke lapha ke iMagesi nakhona kuzoba nzima ngoba ke ephake Richards Bay nayo ilwela kuyena lapha manje ke Maswangane Phakathi Maswangane nangozi gol kodwa ibhola ke elibamba lapha ku goalkeeper yona kushabala
Dionato. Emva kwalo mdlalo-ke El Clasico Barcelona ne-Real Madrid. Kumzuzu owodwa. Dionato. Apolos! Eyi bamvimba aPolos, eyi ubeshayile ngempela-ke. Yawo-ke amabhakaniya. Hayi lapha beshayile ngempela-ke lapha-ke first time. Sibheka manje-ke amabhakaniya. Dionato. Ubuye phakathi Dionato libamba lapha inake umshengi. Ukuthi-ke siyiwine-ke i-league. Malapha Orlando-ke ngicabanga ukuthi uzobagcwele ngempela-ke